Kanini member lami namuhla se. Ish member. Angikhula nje yami. Ngani manje? Angikhula. Ava kasho ngicabanga phika ngisho. Baby. Yakhumbula lo baby wami ngikhuluma naye that day. Mina ngiphazamisa. Ish. So ungathi ngikhetshila kuthola ngoba indoda ayikheshi lethi nje inenthando. Kahle kahle obsessed nethi ngoba ufihlela thina matches. Obsessed yabona amagama ebelungu lawa ngiwathanda. Uma ngifuna yakho. Sokuna indaba mfowethu. Nokindaba. Ngishiye yami ubone. Ukutshela. Remember lami ngathi obsessed. Yini se? Hayi nje obsessed ish. Mara ngicabanga ngidawunload i app. Baby ngikhona ukumbona noma kuphi. Qobo. Mara ngamtshila kade. Ngamtshila. So nje ngifuna umchecka so. Mayivele likhomba la khona khona. Exactly. Mina unamadata yo. Ufuna amadatha ne. Nje yami sokhuluma. Awasaki. Ngomchecka. Umchecka manje. Awu baba umchecka. Obsessed ekuse. Yabona that's why ngicabanga ukutshela sawujula understand izinto letingothi kujula ngithola. Ngiyekele mina. Phela uyangithanda ngani? Yabepha abantu labajulako bahlupha ku. Andot, ngibambe so kahle kahle. Ngiyabuya. Hayi. Ngiyabuya. Takugwinya mfati.